Mase nginikeza nayo intokazi. Nginikeze nayo intokazi. Ngizokunikeza nayo intokazi emva kwalokho. Ngeke umthinte phela mase bona abantu besifazane. Macingwane kunalento evelayo la as amabhinqa nation abaculi bamaskandi. Indaba etrendayo. Khona insizwa la ithema ikhipha ingoma yathuka umzo nawe futhi yakufaka phakathi ungathini ngale nto Inibingelele kuphi na kufunye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya sawubona sikumukele beSelect Africa TV Sawubona Select Africa TV we we aw king nuwas uthi Select Africa TV and we are subscriber bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngikhathele insizwa nje Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami Yona i-gold digger. I mean, I'm not a beggar. You understand? I'm the president of the Bhinqa Nation. I'm a very truthful and very straightforward man. So for me being associated with him, he knows that how disciplined I am in terms of life and nanokuthi ke sifisa kanjani eziyaphambili. Iprove lokho ukuthi umzwa kayo uScotteni. He is a gifted young man, very energetic, oya phambili, obonisekayo mombonisa ezintweni ezithize futhi uyalalela. So ke therefore mina njengomuntu omne wabo umdala uyakuhlonipha lokho futhi uyakuya nami ngiyamhlonipha ngokwesipho zakhe yikho ke sikwazi ukubambisana siye phambili. Ziyakhala. Macingwana sesizoyivala mfowethu ngicabanga ukuthi ngizoba namaquestion amabili emase nginikeza nayo intokazi. Nginikeze nayo intokazi ngizokunikeza nayo intokazi emva kwalokho. Ngeke umthinte phela mase bona abantu besifazane. Macingwane kunalento evelayo la as amabhinqa nation abaculi bamaskandi. Indaba etrendayo. Khona insizwa la ithema ikhipha ingoma yathuka umzo nawe futhi yakufaka phakathi ungathini ngale nto ngoba ngicabanga ukuthi umzo akuyena umuntu busy ekuthenini mhlawumbe akhuluma indaba eziningi kodwa ibeka namandla ukuthi yona ikwazi ukugadla mfowethu mina ngihalalisela nansi intokazi lapha ke engathi bengaphumelela ngonkosazana umngani yami umuhle unendodakazi kumina uqhubeka uyiphathe kahle ngithanda lobuhlalu bendiki nendawo obufakileyo njengamanje ngathi uNkulunkulu namathonga akini akuphumelelise bakuvotele emncintiswaneni weNdoni 2021 lokho okhuluma ngakho angazi uyakusana mana macingwane mana